Mgqilazi mfowethu bayakwazi abantu siyakwazi isizwe sakwaZulu bayamaza abantu umgqilazi emculweni ngamaskandi eqala umculo wathatha ibreak emculweni waphinda wabuya futhi njobe ekhiphile kunyaka ka2024 phinde wakhipha so umgqilazi umuntu oqala namhlanje ukubukela izinto uthe ubuye emculweni ngoba washiya kungekho TikTok ngekho lutho washiya ngesikhathi so Mexit waphinda wabuya ngesikhathi so TikTok umuntu omusha namhlanje obukelayo ngeWi-Fi yaseclinic uhobile uthi ubani lo muntu osho kahle kanje ethi I know umgqilazi usukaphi ukuze abantu makuthiwa khona izinto eziwinwayo kuthiwa newcomer umuntu azi ukuthi umgqilazi akabalo lapha kuthiwa ngiyagqilaza ngengoma futhi ngomgqilazi wani wedi angakho mhlawumbe ukuthi ngumgqilazi wedixha ngoba ngikhomba cha ukuthi selikhona idixha olibona sekukhona idixha ngilibona cha ingoba ngiqhathanisa nje ayafika amanye lawa ke ukho yona engikhuluma ngawo ay imvelo nje yasemhlabeni imvelo ngithi nobugcokama nobudixha into kaNkuluNkulu kufana nekati nenja yebo into nje ongekuyiphikise le khona udaka sikwazi uxoxa makunemvula kuba nodaka bese kuba nobudixha obukhona yonke into ino opposite yawo njoba nokubusa kuyimbangi yokuhlupheka kanjalo so manje ngangaqondile umculo maskandi cha bafowethu ngiye ngabhekana engqinambe eningi kakhulu mina ke engqinambe engibhekana nazo kakhulu zokuthi bekuthiwa makufuna ukuthi iqashwe bese thiwa ayimvimbeni loya kodwa ngizoliveza nje iqiniso mina abaculi bayangesaba inqwaba yabo fana noma kuthiwa ngihamba nawo namhlanje ngizongena e-studio nje lapha e-studio ngepassage yela sirecorda khona wayana wona bephambana ngathi intuthwana ikhishwa yesobha emgodini nomunye yale sekufike mina kanti futhi noma ngirecorda ngivale eminyango ngithi vala lapho angifuni ukuthi ayezubani ozwile nje yena uyapostpone nje ngicela ukurecorda kusasa ahlehle uyabona so ke ngiye ngabhekana engqinambe eziningi kakhulu nje ngibhekane nazo kakhulu mayelana neindaba yezimo zama manager nani imanager kade nginayo ibihlupha ngoba begenca mina uqobo. This is Bogart Man Radio.